Emakhosini bogogo nabomkhulu, ngiyanabukela ku-channel yami. So guys, ngiyenza le video because I realized ukuthi abantwana bethonga, they get into trouble, they get scammed, they get all these whole things because of they think abanye, not everybody, yes, kukhona who are being scammed, but kukhona abanye who are not actually being scammed, right? Wena soloku umncane, abantu abadala trying to show you through dreams ukuthi okay, this is the type of person that you are. Ungabanaki, wenza into zakho, uthi amadimoni, ungaphahli, ungakhuleki, ungalungisi into zakho. Mind you, your parents as well, they were not abantu bedlozi, they did not pay attention to these things. Now into zakho masuna 40 years ziyaqala ziyabheda, umshado uyaphela, uyagula, iy'ngane aziphumeleli, ziyagula, kuningi nje. Then when you tend to think ukuthi okay, you know what, it's about time ngiphendule ubizo lwami, bese utshela ukuthi no, okay gogo, sizokisa emanzini, for instance. Then you tend to think ukuthi uma uye emanzini, automatically mawubuya uzobuya uthi ama vision nawa, nawa ama voice, nawa amaphupho, naku loku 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 loku. Isipho ngeke siphakame just like that, because kunezinto ekufanele wena uzenze kuqala. Fanele kubheke ukuthi abantu ohamba nabo abadingi i-cleansing, right? Namhlanje ungaya emanzini uyogeza ugogo, mawuqeda ukugeza ugogo, bonke laba abaphila kuwena noma bonke laba emndenini sebayakubona ukukhanya ukuthi yo yo yo, nayi ingane yethu seyasukuma, awuthi nathi sigijima ayosinceda. Mawuqeda ukuya emanzini, kufika omunye umkhulu afuna amanzi, kufike enye ingane ifuna amanzi, kufike lokhu athi mina ngicela niyenze lokhu, nenze lokhu, nenze lokhu, nenze lokhu, nenze lokhu. Kuningi, kuningi. So it's not an overnight thing, and I always say ukuthi awufaki abantu abadala. Soyaphapha wena, sothi no, ngilungisa umsamo, ngifaka abantu abadala egqekeni ungabagezanga, ngoba abaningi babo bashone banamaqala. Omunye ushone angakhulumisani nodadewabo, omunye ushone wanukwa ngobuthakathi, omunye ushone ngesikhali, omunye ushone agula. So fanele lokugula lokhu kulashwe ukuthi uma umfaka angafiki bese agulise wonke umuntu egqekeni. Ungamfaki bese nina ingane zomama oyedwa noma ingane zabo anti noma ingane zomalume seniyanukana nina ninodwa, ngoba kwabazali benu noma kwababogogo benu bahamba bona bangathelelana amanzi, bangakhulumisani. So now you are bringing that spirit sinjalo. Kwayegula lo muntu ane-cancer, nonke seniyagula, nonke seniyagula. Hey, abanye sebayashona ngeyikhali because of why you brought lo moya lo, noma you brought your ancestors back ekhayeni ungagezanga wona amadlozi, futhi ungagezanga kwamuzi. And I always tell people ukuthi umsamo mawuyenza, awuyenzi kule kamera leli otshafazana kulona, awuyenzi kule kamera olalana nendoda yakho noma olalana nomfazi wakho, ngoba abantu abadala angeke babukele amanyala, bakubukele wena uyapetulwa, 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 uyapetulwa. It's either uyenza ekamereni ley'ngane noma e-dining room noma la nje ungeke nje uthinte, noma uma unekamera eli-spare, enza kulelo kamera eli-spare owazi khona ukuthi akunamuntu odlalela khona, akunamuntu ozoyenza amanyala kusasa, akunalutho oluzoyenzeka. A lot of you are being scammed because if uthola umelaphi who's honest with you, who's like, no, sizokunceda kodwa kancane kancane, afika athi enza lokhu, ufile ukuthi ungenzela slow, kube nomunye athi mina mawungaza kimi 7 days ukhuphula isithunywa, 7 days, 7 days, ugijime wena 7 days uyokhokha o 10000, mawubuya bobo bobo, kusafana, kusafana. Bese into engihlale ngisho ngabantwana bedlozi, la la bakhohliswa khona, they are able to pay a lot of money. La umuntu azomenzela izinto right, abafuna ukukhokha, uzofika sekathi, yo gogo, mina I've been scammed, dala badlala ngami, hayi mina gogo angisazi, yo gogo mina and anginamali, angisebenzi now. Because wena vele usebenza ngenhlanzeko, ngoba wena vele usebenza ngesithunywa, ngoba wena vele usebenza vele ngedlozi, awusebenzi ngento ey'khandiwe, awudlali ngabantu, awuqoli bantu, uzofuna ukumyenzela izinto ngendlela, bese uzomzwela ubuhlungu, ngoba nkosi yami isithunywa sizwelana ubuhlungu. Akekho umuntu ohluphekile njengomuntu osebenza ngesithunywa. Isithunywa singakulethela umuntu, sifike sithi mise emanzini, menze lokhu, menze lokhu, angenamali, sithi menzele mahhala. Ngoba why? Sinosizi. Umuntu uma aqala ukukhuluma isitori sakhe esibuhlungu, wena sowugcwele iy'nyembezi, wena inhliziyo yakho seyivumela, inhliziyo yakho seyila. Kodwa kwayena lo muntu makaqeda ukuncedeka, nkosi yami, ngeke asaphinda abuye ku, uyohamba aye kulaba bebamudla imali. So kwanina, you are being scammed because of you don't understand i-spiritual journey. You cannot take isikhathi ukuthi ulalele idlozi, bese ucabanga ukuthi wena one day mawufika uthi wozani, they'll jump. Abantu abadala la, that's why bathi abantu abadala, noma idlozi liyanqengwa, uncenga idlozi, uyalincenga, babone ukuthi ayingane yethu serious, ulincenge, ulincenge. Mawucela umshado namhlanje, bathi hayi, asivumi le ndoda ozwana nayo. Awuthi hayi nina abantu abadala, into eniyenzayo, hey mina ngiphila emhlabeni. No, uyabuyela emsamo, bacela ukuthi ayo bantu abadala, hey ngiyanizwa bantu abadala, yazi bantu abadala, yazi gogo salokazi intombi endala, nkosi yami, gogo washona, nkosi yami, wawushadile, wawunomuzi. Yabo, nami ngiyafisa ngelinye lamalanga ukuthi nami ngibe nomuzi, nami ngizoba nobaba sekhaya. Uyazi gogo ukuthi intombi engagani, intombazane noma intombi engagananga, engaganwanga, ayikwazi ukuthi idle isithebe nomama abaganile. Uyabo gogo, uyazi ukuthi kuyicala ukuthi ngiyingane ngibize abafazi bomuntu, ngibize nina bogogo nabomkhulu, mina ngisaseyingane. Uma umuntu wesilisa uthi hayi, ngiyanizwa abantu abadala ukuthi anifisi ukuthi ngibe nomuntu, kodwa makhehla niyazi ukuthi mangagananga angikwazi ukuthi ngidle isithebe namadoda, nanoma ngisho ngaba no-70 ngingakaze ngagana, ngingakaze ngashada, edlozini ngisasewumfana, akukwazi ukuthi ngihlale namadoda. Ubatshela ukuthi yo bantu abadala, ungathi ngifuna ukushada, uthi hayi mkhulu, bomkhulu, nazi ukuthi ngandisa ikhaya lenu, yabo, ngifuna ukunilethela umakoti. Ungathi ngizilethela umakoti, ngifuna ukunilethela umakoti ngoba ngiyaqonda ukuthi umakoti mangimthatha akusumakoti wami, umakoti wamakhehla wala ekhaya. Ngifuna ukwandisa umuzi, ngifuna ukuthi umuzi ube nemfudumalo, ngifuna ukuthi kube nomakoti nje ophithizelayo la egqekeni, apheke makunemisebenzi, makunani nani, nami ngikwazi ukuthi ngibe ubaba ey'nganeni zami, ngibe ubaba oqotho, ngingabe umfana ey'nganeni zami. We understand. So abantu abadala, you ncenga them. You don't speak to them like you speaking to your own friends. Yeah, kuyafika lapho vele la uzokhuluma ngathi umngani, kodwa the certain situations, not all situations, you have to see and you have to look ukuthi kusuke kuyenzekeni la. Ngiyanicela, ngiyanicela, be patient with your journey, especially laba be self initiation. Laba bedlozi, 6 months come back, 1 year come back. Self initiation bayakupheka, bayakubuilda. It's like umuzi, step by step, ilitshe nelitshe, ilitshe nelitshe. Abakwazi ukubeka ilitshe lila, leli lihlala la lingakaze libe khona, ngoba lo muzi uzowa. Baziphi isikhathi ngawe. Don't be in a rush to finish the process or the journey. What you need to do is be in the journey, feel it, explore it, live it, be content about it. Then uzobona ukuthi yonke into izoba right. Emakhosini, ngiyabonga. Lesedi, kganya, qamaku, ndawuwe.